Mlungu mfethu, yazi mfethu angikho right. Sure. Mfethu khona enye ingane mfethu yangala ngezansi mfethu. Ah, usibhaxu Hayi mfethu. bo. Igcwele mfethu. Yabo le mase kuthiwa ngiguliswe yiyona. Hayi ngaba kunankinga. Egama layo. Bani ngane mfethu? Ithe ubani? Asanda, asive. Asanda mfethu, se wasanda. Ngicela ukuthi ngumxhosa futhi ngoba Liyangala ngezansi. Hawu. Nayi ingane mfethu, yashaqhamuka nayi ingane mfethu. Phezu kwayo boy. Hawu uyangazi boy. Hawu mfethu, usangiboni into ubhuti uhamba naye nje izolo. Mondli. Ya, hawu right kodwa asayazi ngitshela ubhuti wami nje la ukuthi inosisi omuhle kanjani ufikile la. Uyangakephi bandla, cela ukuphelezela uma ungamind. Ndiye shopping. Hawu mfethu, asihambeni khona ngizosazi ukuthenga ne-drink. Andiyiseli drink, ndisela ijuice for ndine-ulcers. Hey, awuyiphuza i-drink? Ah ah. Hey, buka-ke bekuzokusebenza nge-100% manje eish mfethu isimo samasenti sisabheda kumina njengamanje umsebenzi angikawutholi. But ngiyakuthembisa soon as ngiwuthola umsebenzi ngizokuthengela ijuice. Awusebenzi kanti? Hayi, ngisuke kanjalo angikasebenzi kodwa nje ngiya-apply mfethu ukuthi nje into zami ayikahlangani. Hawu indaba kuyinkinga ukuthi ngisebenza. No, hayi kulungile. Thatha inamba yami. Okay, hayi khululeka ngizokufonela nje namhlanje ngiyakuthembisa. Ah ah, ungifonele mhla wasebenza. Or uhaslishe ngendlela ozohaslisha ngayo. Uzona afforda njani if awusebenzi? Hayi okay, unganginika inamba yakho Asanda. 082 02 369 369 4716. 4716. Eish, hayi khululeka ngizosebenza njengekudala ngizokufonela kube right eh? Yeah, usebenze. Ungandifoneli ungasebenzi. Hawu. Kwenze njani ndoda enye manje? Mfethu. Yini? Kangibona ngathi nikhuluma kahle lapha niyaxoxa yonke into ihamba kahle sesimweni kwenze njani manje? Isingane mfethu. Hawu. Fana ubuye kulunge fana. Kodwa hayi khona Ubuye kulunge. kuzohlangana. Mina mfethu uyazi ngiyindoda enamacebo. Usho kanje. Hayi bafo ngeke ngizidabule ngiyakuthembisa buka. Hayi ake ngishiye ndoda uyikhuphule ngoba hayi ngiyakubona unenkinga hayi. Oh, yabo into ezongisiza ukuthi ngiphoste ku-WhatsApp kulo Asanda ezobona ukuthi sengithole umsebenzi. Iyona into ezongisiza tu tu tu. Hey mina kusobaqhinga mina. Hehe. Ngitholile umsebenzi. Congratulations to me. Ay! Hey, one view. Hey, Asanda showcase lo athi ngibo. Oh, must stand. Angirentile. Ha, ngithe angisebenzi. Must stand. Hawu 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 ibhathi ke leli. Wasanda ngakayiboni Nkosi yami.